Ngikubingelela imbukelo engiphinde ngomkele kwesimanje sekuthiwa zona indaba ayifika ngaso-ke isikhathi uMax Mfokamakhanya uthe efika laphana-ke kuwona-ke umkhonto wakube-ke esekhipha-ke abantu-ke abangekho right kuwona-ke umkhonto-ke abenza-ke ukuthi ngempela-ke wona-ke umkhonto-ke ungaqhubekeli-ke phambili-ke nenqubekela phambili ukuthi-ke uphathe kahle lapha-ke njengoba-ke sekuzovotelwa-ke ohulumeni-ke basekhaya mbukelo-ke uMax-ke Mfokamakhanya ungene-ke laphana kuwona-ke umkhonto singasho nje sithi-ke uphinde wabuyela ngokuphelele kuwona-ke laphana-ke umkhonto-ke yena-ke uMax-ke Mfokamakhanya wafika wasusa-ke khona-ke ukushisa awuyizwele-ke nansi-ke inkulumo yakhe-ke uMax-ke Mfokamakhanya bese-ke uyalaphana-ke sesikhuluma section sizwe olwakho uvumbukela ukuthi-ke wena lokho ukubona kanjani-ke okusho uyena laphana-ke uMax-ke Mfokamakhanya. Siyabonga. Njoba sibheka okhethweni nje lo hulumeni beyindawo, ngiyasaba ukuthi ubaba uNkosinathi Nhleko uzophinde futhi ayidayise iMK ingaphathi noma kungathiwa kufanele iphathe. Ubaba uNkosinathi Nhleko uzophinda ayidayise futhi iMK. Nina nazi ukuthi iMK ayiphethe KwaZulu Natal ngenxa yokuthi yarojwa mhlambe yiANC noma yarojwa iNkatha noma yarojwa iIEC. Cha, akunjalo. Ubaba uNkosinathi Nhleko uyena owadayisa ngeMK njengoba iMK ingaphethe KwaZulu Natal, yadayiswa ngaphakathi, idayiswa ubaba uNkosinathi Nhleko, lo national organizer weMK as we speak. Uyena owadayisa iMK, yingakho iMK ingekho emandleni eKZN. Kwenzeka kanjani lokho? Niyakhumbula ivoti elenzeka ngomhla ka-15 December 2025. Ngomhla ka-15 December 2025 kwakuvotwa kwi-KZN legislature kwi-motion of no confidence against ubaba uThamsanqa Ntuli. Ubaba uThami Ntuli wayebhekene ne-challenge yokukhishwa esikhundleni ekhishwa iMK kwi-motion of no confidence. iMK ke yayisixoxile namanye ama-political parties ukuba avote nayo ayelekelele. Izikhulu ze-ANC eKZN zase zivumelene neMK ukuba zizovota kanye nayo uma ngabe ivoti kuzokwenziwa i-secret vote. Amaqembu ayesevumile kwakuyiyona iANC kuyi-NFP. Ngikhumbula ukuthi nayo i-EFF engathi i-EFF nayo yayivumile ukuthi izovota nomkhonto wesizwe. Ubaba uJacob Zuma wabe ese-raise ukuthi uma ngabe iMK inqoba okhethweni le-KZN legislature leli le-motion of no confidence against ubaba uThami Ntuli, uma ngabe inqoba iMK, wayethe ubaba uMsholozi ozothatha esikhundleni lesi esiphethe uThami Ntuli kwakuzoba ubaba uWillis Mchunu. Ubaba uWillis Mchunu uyena owayezothatha intambo zika-Premier wakwaZulu Natal ayithathe from uThami Ntuli owayezobe ehluliwe kwi-motion of no confidence laphana kwi-KZN legislature. uNkosinathi Nhleko-ke akakuthandanga lokho, wabe setshela ubaba, wa-challenge ubaba uNkosinathi Nhleko, wathi no Msholozi ngeke kukwazi ukuthi le position ithathwe uWillis Mchunu ngoba uWillis Mchunu usegugile, usemdala ukuthi angabamba le position. Wathi ubaba cha, imina engishoyo, ngithi le position
ye prime minister izothathwa ubaba uWillis Mchunu eKZN. Waba furious ke, waba rebellion uNkosinathi Nhleko uma ngabe ezwa lezo ndaba. Wabe eseshaya ucingo washayela uFikile Mbalula. Wakhuluma noFikile Mbalula wampimpa lama members eANC ayekade decide ukuthi azovota neMK party ukuze inqobe lapha okhethweni. Lawo malungu eANC kanye neziphathimandla zeANC ezayithe zizovota neMK. uNkosinathi Nhleko wazimpimpa, eyimpimpa kubani? Eyimpimpa kuFikile Mbalula nakuRamaphosa. uFikile Mbalula wayifonela lezo phathimandla zeANC zaseKZN kanye nama members, wabafonela Fikile Mbalula benoRamaphosa, baba threatenisha ukuthi uma nje nike navota neMK nina nizoxoshwa kwi-ANC ngoba nizobe nidayisa i-ANC. Nizoxoshwa kwi-ANC futhi indaba yenu nje izoba nothing kwi-ANC. Wabathreatenisha, wabasabisa. Nangempela ke ama members e-ANC, okay, ngesikhathi okushuthi besavumelene kwakade kuvunyelwene ke ukuthi kuzoyiwa kwi-secret vote, okushuthi indlela ekuzovotwa ngayo kuzoyiwa ngevoti eliyimfihlo. Ofikile Mbalula ke babe sebesebenza kanzima ke after uNkosinathi Nhleko empimpe ama members eANC kuMbalula nakuRamaphosa. uMbalula kwabe sesebenza kanzima ke ukuvimba lento ye-secret ballot, aphinde futhi avimbele lama members eANC ukuthi angavoti neMK. Kuba nokhiphe i-information yomkhonto wesizwe kuNkosinathi Nhleko, lo oqhoqhobela isikhundla njoba sikhuluma sika national organizer kwi-MK. Uyena ke oyicause yokuthi iMK ayiphethe iKZN, iKZN iphethwe inkatha ingenxa kaNkosinathi Nhleko. Ngiyasaba ke mina ukuthi njoba sibheke okhethweni la ngomhla ka4 November, uNkosinathi Nhleko uzophinde futhi ashaye ezakhe adayise ngeMK, ayidayisele iANC. Ubaba uNkosinathi Nhleko abazwani ke, uNkosinathi Nhleko umzonda ngalendlela ubaba uWillis Mchunu, umuzonda inkinga njoba sikhuluma nje ubaba uNkosinathi Nhleko akamkhulumisi uWillis Mchunu ukuthi ngaziphi izathu asazi, kodwa esikwaziyo ukuthi uyena uNkosinathi owavimbela uWillis Mchunu ekutheni athathe iposition yokuba uPremier waKwaZulu Natal, ngokuthi ampimpe ababezovota neMK, abampimpe eziphathimandleni zabo okowofikile Mbalula. Niyakwazi ke okwe-NFP kwatrenda kakhulu umama loyana, umfazi loyana eseqomile kwinkatha wadayisa ngevoti le-NFP. Kodwa ivoti elalizoba likhulu kakhulu nelalibhekwe ngamehla abovu yileli le-ANC, ngoba ama-members e-ANC ayezovotela umkhonto wesizwe maningi kakhulu, including ukuthi vele umkhonto wesizwe mningi eKZN. So ngaphandle ko-EFF no-NFP ngevoti nje le-ANC kuphela umkhonto wesizwe ngabe uyiphethe iKZN, kodwa ngenxa kababa uNkosinathi Nhleko iMK yahlulwa, wadayisa ngayo uNkosinathi Nhleko, edayisa ngeMK ekuyo ngoba ezonda ubaba uWillis Mchunu. Kusho mina ke uchief of the mobilization kuyilakho, kusho mina uchief of the mobilization kuyilakho, ngithi mina uNkosinathi Nhleko umdayisi. Sikhuluma nje uzonda ubaba uWillis Mchunu,
uNkosinathi Nhleko. Sikhuluma nje iMK ayiphethi kwaZulu Natal ngenxa kaNkosinathi Nhleko. iMK ayiphethe kwaZulu Natal ngenxa kababa uNkosinathi Nhleko, lo owake waba uMinister of Police. Izona ke zakho lezo baba uNkosinathi Nhleko. Baba uNkosinathi Nhleko umdayisi. Njoba zibheke okhethweni nje kungenzeka umkhonto uphinde uhlulwe ngenxa kaNkosinathi Nhleko ngoba umdayisi uNkosinathi Nhleko uyokhipha information yasemkhontweni ayompimpa lapha kwi-ANC. Uye oyi-agent ye-ANC uNkosinathi Nhleko, uye oplantwe yi-ANC la emkhontweni, uye okhipha information yomkhonto ayikhiphele i-ANC, ofikile mbalula abangani bakhe ubaba uNkosinathi.